Hallelujah. Amen. Kukhulu ukuzithoba. Bingelela umfundisi bomfundisi egameni lenkosi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Obaba, omama, abantu abasha, Sunday school, Amen. worship team, Nhlakazi, siyabonga. Ngixolele abazalwane. Siyabonga umfundisi, bonga umfundisi. Amen. Ngethuba sinike lona. Amen. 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 Abazalwane bengithi ngiyawuvuna umlomo akukhuluma ngithi. Hayi ngoba nami bengithule ngoba bengithanda. Amen. So siyambonga uNkulunkulu. Ngomsa wakhe asiphe wona. Amen. Amen. Into engiyibonile nanto engiyibonayo ukuthi nomthandazo wami lenza ukuthi uNkulunkulu ashintshe ukukhonza kwethu. Amen. Ashintshe ukukhonza kwethu. uNkulunkulu bengingamazi ukuthi uba futhi angicathi ngizomazi ukuthi uba. Amen. But ngiyafisa ukwazi ukuthi yini inhloso yami ngayo. Because khona ayibekile engilethela. Amen. Amen. Khona into engayibhaqaka bazalwane ukuthi as much as sibuke ngathi ukukhonza lokhu kuyinto nje. Ukukhonza uNkulunkulu ngathi kuyinto. Ukukhonza uNkulunkulu akuyona into eyicabangayo. Nalutho ethi yona. Amen. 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 Kaya ngithi kubantu abasha ukukhonza uNkulunkulu kufanele umkhonze kuze kube ihabit. Kuze ukuthi kuba nesikhala uma ukuthi ulisithatha uyange enkonzweni. Uze ukuthi khona lento ongayenzanga. Amen. Ungabe futhi nakhona ukuza nje enkonzweni ukuthi uzogcwalisa inani labantu. Amen. Namba. Khonza uNkulunkulu it's more than that. Amen. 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 So simbonge uNkulunkulu angizukudla isikhathi. Bese angiphinda ngibonge umfundisi ngokuphithuka. No, bese ngidlulisile ngoba ngiyabona ukuthi akukhulumeki. Amen. Kodwa kuye ngokuhlakanipha kwami ngokwazi kwami. Umusa nje kaNkulunkulu. Amen. So ngizoqala ngibonge uNkulunkulu. Ngabe ngenze iphutha uma ngibonga uNkulunkulu. Ngezinto angenzele zona. Amen. Amen. Ongipha umndeni wami. Ongithandayo nami enguthandayo. Amen. Bonke unkosikazi angiphe my lovely wife. Yes. Amen. Ngibonga uNkulunkulu. Ngizobonga uNkulunkulu bazalwane ngezinto angipha zona. Personal. uNkulunkulu uthembekile, aba makhuleka ngomuntu othembekile. Sekusho uNkulunkulu hayi ngenzwa bethi ngiyamazi. Amen. Ngimbonile futhi ngiyambona. Ake ngibonge bazalwane. Baqala ngokuthi ngibe nebirthday nje ehlukile. Mina into engaqala ngayibona leyo ukuthi ushothi lo nyaka uhlukile. Amen. Kuneminye iminyaka.
Amen. Ngikutshela indaba ukuthi angaze ngina 43 manje. Bengingakaze ngibe nebirthday nje. Beyihleze nje celebrate like yabo kuyinto enganakekanga but kulonyaka ibirthday yami beyihlukile. Amen. And yangitshela lo nto ukuthi kulonyaka uhlukile. Amen. And ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi akufanele kuze kube into enkulu ukuze ngimbonge. La angenzele khona umusa uNkulunkulu. Bazalwane uNkulunkulu wangithengela iprint into kade ngiyifisa empilweni yami. Ukuyiprinta lento yokuphotocopy zonke lo zinto. Amen. Amen. Wangithengela yona uNkulunkulu. Ngine-printer. Amen. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Amen. And futhi business lami lihamba kahle kabi. Angikhathazwa yilutho angikhathazeki. Ingakho ngimbonga uNkulunkulu. Ngizombonga nangani ma life impact. Amen. Amen. Bakhona kwenu nje kubalekile. Amen. Amen. So ke ngiyafotocopyisa lapha abazalwane. Ufike nje ama life impact ke ngoba uNkulunkulu ke phela masenze business besenzela khona ukuthi nathi into zethu sibe njani sibelula siyarawo. Amen. Ngiyayiphepha ngilenza u300 kodwa sengiyabona ukuthi ama life impact fayiphepha ngilenza u200. Amen. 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 Mawula nje inkonzo yenu i-life impact umzalwane mawufika kumina nangu treasure wami lapha umngane wami lapho ugela uzokwenzela ushutha i-life impact. Amen. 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 So siyambonga uNkulunkulu ngalokho kwenzela ukuthi singahambi la ngaphandle siqaleke. Inhloso yethu ukuthi siphushane sonke. Amen. Kube lula futhi kuthina sonke. Asifundiswe. Amen. Mhlobo yenzeka lula izwi lami ngisezokuchaza kakhulu futhi angisezokusebenzisa. Isikhathi sini mina? 22:1. 22:1. Yes. Okay. Hayi. Ishe asizokuthatha isikhathi esiningi. Definitely 1 hour is a short. Kona bengithi u12:30 of which imaqala seko short 12:30 ushaya sekade ngiqalile. Amen. Amen. Kodwa ngizokudla isikhathi ngizothi nje kwamfishana. Ngena uGenesis chapter 26. Genesis chapter 26. Ngizofundela qala verse 1 ayoma verse 15. Then ngizoshonisha nje. Ama verse nje amabili. Genesis 26 verse 1 siya 15. Yes. Kwaba khona indlala ezweni ngaphandle kwendlala yokuqala eyayikhona emhleni kaAbrahama. U-Isaka waya eGerari kwaAbimeleki inkosi yamaFilisti. Okay. Kunento engifuna uyibambele lapha before uzoqhubeka. La kulezwe kukhonani indlala. Amen. Kukhonani? Iyaqhubeka. uJehova wabonakala kuye wathi, ungehleli eGibhithe, hlala ezweni engizakutshela lona. Ukokubale kulelizwe ngizakuba nawe ngikubusise ngokuba ngiyakunika wena nenzalo yakho onke lawa mazwe ngiwagcwalise isifungo engasifunga kuAbrahama uyihlo. Ngiyakwandisa inzalo yakho ibe ngangezinkanyezi zezulu, ngiyiphe inzalo yakho onke lawa mazwe. Ngenzalo yakho ziyakubusiswa izizwe zonke zomhlaba. Ngokuba uAbrahama walalela izwi lami, wagcina ukusho kwami, nemiyalo yami, nezimiso zami, nemithetho yami. Awuliphinde lo verse. Ngokuba uAbrahama walalela izwi lami, wagcina ukusho kwami, nemiyalo yami, nezimiso zami, nemithetho yami. U-Isaka wahlala ke eGerari.
amadoda aleyo ndawo ambuza ngomkakhe wathi, ungudadewethu, ngokuba wesaba ukusho ukuthi ungumkami, ethi funa amadoda aleyo ndawo angibulale ngenxa kaRebheka, lokhu ebukeka kahle. Kwathi esehlale khona isikhathi eside, u-Abimeleki inkosi yamaFilisti walunguza efasiteleni, wabona bheka u-Isaka wayethekula noRebheka umkakhe. U-Abimeleki wambiza u-Isaka wathi, bheka impela yena ungumkakho, usho lona ukuthi ungudadewethu na? U-Isaka wathi, ngokuba ngathi funa ngife ngenxa yakhe. U-Abimeleki wayesithi, kuyini okwenzile kuthina na? Bekulula ukuba kufike omunye wabantu alale nomkakho ubusisibangela icala. U-Abimeleki waya bonke u-Abimeleki wayala bonke abantu wathi, othinta lo muntu nomkakhe uza kubulawa nokubulawa. U-Isaka watshala kulelozwe, wathola ngawona lowo mnyaka ophindwe kayikhulu, ngokuba uJehova wambusisa. Amen. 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 Hallelujah. Kukhona into ekhona kuNkulunkulu esingayinaki. Ngizokwazisa namhlanje umama ubaba umuntu omusha. Khona izinto ezitholakala kuNkulunkulu. Amen. But khona ivesi elithi thina sibusisiwe singena, sibusisiwe siphuma. Kusho ukuthi isibusiso sinjani phezu kwethu akithi. Amen. Ngake ngabuza ukuthi yini isibusiso hle nabantu abasha. Just ukuthi ba-understand isibusiso ukuthi siyini. And mawulibheka lamavesi lawa iyachaza ekuqaleni ukuthi la le ndawo le okusho ukuthi yayinendlala. Kusho ukuthi simo sokugqoza izinto zazihamba kancane. Mawubhekisisa la Isaka wayenemthombo lokuthi kuvela amanzi. Ambe lapha. But into engifuna ukuthi uyithole ngoba umhlobo umsizile ukwazile ukuchaza ubaba wakhe noAbraham baba kaIsaka. Amen. Wakwenza kwalula lokho ukuthi uthi uza la ube ne clear picture yokuthi uAbraham ubani, uIsaka ubani. Ukusho ukuthi lesibusiso lesi ahamba naso njengoba sichazwa la sathenjiswa kubaba wakhe. Amen. Yes. Amen. Usuka naso emuva. Yeah. Amen. Futhi nephutha lika baba wakhe usuka nalo emuva. Uhamba nalo. Amen. Angithi usaka ngithi uma wakhe. Benza semtini benobaba wakhe befike eEgypt. Amen. Wamphika unkosikazi wakhe. Wathi udade wakhe. Nangunyana manje. Wenza the same problem. Uyamphika unkosikazi wakhe. And uhamba nalesa sibusiso futhi sabani sikababa wakhe. Amen. Uchazile lapho ukuthi nayo into efanele uyigadele. Khona lezi zinto azibalwe emakhaya yini imamelisi kaNkulunkulu. Yini ekhomsathu into imamelile. Yes. Bese uyalenza. Then bese uhamba ngani ngokwemiyalo. Ukhona into uthi usuyizwile but uphume emiyalweni noma endleleni yayo lento ebekwe ngayo. Then ila iqala khona inkinga. Nayo la inkinga ke engiyibonile umuntu ebeyicreate ola lo. Amen. Mawuze endlini kaNkulunkulu khona into ekuthiwa ukuseva endlini kaNkulunkulu. Amen. Yeah. Mawuza uzoseva uNkulunkulu usuke uzwenzani uzokhonza uNkulunkulu. Amen. Ngento uNkulunkulu enze njani ayibekile kuwena. Amen. Hayi yakho. Iphutha liqala lapho.
and then ubese ungahambi ngokomyalo walento uNkulunkulu ayibekile kuwe yalesibusiso uNkulunkulu enze njani asibekile kuwe. Amen. Uphume uma yini opposite yesibusiso angithi liyashela ukuthi ubusiswe ngoba enza u1 no2 no3. Yeah. I-opposite yokungakwenzi lokho yini ozayilanda of which isiqalekiso uyichazile umhlobo lento uthena ukuma phambili noma ukubekwa la ubekwe khona usuka kunemiqhathana nemigomo yakho. Yeah. Once waphula yona akithi niyasebenza once waphula imithetho yokusebenza yes kunemlandelo nomqhathana ethi mowe ephule lo mthetho uzothathelwa lezinyathelo. Amen. Don't you think ukuthi la uNkulunkulu unjalo? Amen. Noma ukuthi nje uNkulunkulu sesithetha akabona usho ukuthi nje bengabonwa nento zakhe azenzeki. Ilento engisho ukuthi ukukhonza uNkulunkulu lokusithatha kancane. Amen. Hayi wena sengisho wena noma wena Messiah. Amen. Umuntu ozosurvive manje angithi uyalibona lezwe thatha lezwe manje izwe ledlala ngitho ayibona idlala. Amen. Khona ivesi elithi elike lasho umfundisi lathi olungileyo uzophila ngani ngokukholwa kwakhe but nakho ukukholwa kunemiqathango yakhona ekumele uyihambe awuvele nje udavuze nje ukuthi uyakholwa uzovele kwenzeka izinto. Amen. Ushilo umhlobo wathi kune direction eliBhayibheli ekuyilona elidirector kulento oyifunayo. Yeah. Amen. Elikulethela futhi eliyimpendulo yalento oyifunayo. Amen. Elikulethela isibusiso isiqalekiso uyabe uzithathela wena oweBhayibheli ngeke usithole isiqalekiso. Isiqalekiso wenze njani uzilandela wena. Amen. Uthi uGenesis 4 uthi uma wenza kahle uzokwenza njani uzovuza kahle akithi. Amen. Uma ungenzi kahle nasi isono sinjani sikeceleni eduze nawe hayi sikuwena siseceleni kuphi eduze nawe silinde wena ukuthi wenze njani usamukele. Amen. Ila problem eqala khona bese ke uyahamba uyobambelela esihlathini uthi wena wenze njani ulahliwe uNkulunkulu akekho. Amen. Ngeke ufike emsebenzini uphula imithetho yakhona ubese uthi so unikeza upunishment ubese uyogxila umphathi because amalozi asuke ebhaliwe phansi angithi ukuthi uma umsebenzi wala kufaka wenza u1 no2 no3 once waphuma kuona wathola lo uningaza abamathathu waxoshwa uzoblame aba. So ke nakaNkulunkulu lithi iBhayibheli lithi okubonwayo vela kukuphi shothi kunamandla lokhu ungabona. Amen. Because kuveza lokho kwenze njani wena ukubonayo. So kuningi thina esingakuboni esikwenzayo sikunyathele bese sithi impilo yenze njani isijikele. Akuyona impilo ekujikele wena ojikisa impilo. Amen. Ayikho into esingayinikezwa ngayo. Kamthanda siyafunda ngoLwesithathu umuntu omusha uhlele ekhaya uba nenkinga ningo uzayo. Ayithanda lento yasho umbulazi wathi efunda la wathi amandla ayasebenza both side power ayasebenza ngala ezweni lokumnyama ayasebenza ngala ezweni lokukhanya. Amen. Wase sinikeza
inhlobo ezintathu zamandla kumele siwasebenzise. Power to become, power to against, power to overcome. Amen. So lawo mandla lawo wasinika namavesi futhi akhona ukuthi wayisho nje lempilo engemoyeni. Amavesi asho loyo nto asicacisela ngalo yonke. Amen. Nawo lo mandla uvela uwathole nje kunemqathango njengoba sasifunda imiqathango yakho ukuthi kumele wenze njani, amandla kanjani. Then abesathi uJesu lamandla lawo ukwazi ukwathola ngaphandle kwani kwe-fasting and prayer. Lento ngisho ukuthi ukuseva endlini kaNkulunkulu kubalulekile. Khona izinto ongakuzithola ngaphandle kokuthi useva endlini kaNkulunkulu. Amen. Uyazi ukuthi into encane kangakanani oyenzayo phambi kaNkulunkulu ayincane, incane kuwena. Amen. Yabazalwane, asifundeni levesi lokugcina mhlale phansi. Chapter 2, verse 10 no 11. Sengiphumile lakho mamakhaya. Because wathi isambulo leso engisisho. Kwathi kulo simo sendlala wavuna lo. Wavuna 100-fold. Endlaleni. Emani, endlaleni. 100-fold. Yazi 100-fold yini? I-100-fold. Utshala le ndawo, mhlawumbe ihectare, indawo engange-ground. Eminyakeni ewu-10 uvune ngawo le ndawo. Angithi boss isivuno sakho besizoba lesivuno lesi osivuna la sizokukhiqizela into obuzoyikhiqiza iminyaka ewu-10. That's 100-fold. Okushothi lokho uzokwenza isikhathi eside kufinyelile. Wakwenza ngesikhathi esisodwa. Uma wenze njani? Khona lezi zinto ezishiwo ufike ulalele. Ithina uphinde mamakhaya ugcizelela ngathi ukuvesipa. La into ebesenze uAbraham ezenza lo naye abusiswe naye afole esibusisweni sikababa wakhe. Awusiphinde abazalwane ukuze bahamba beklini. Obusovula isambulo ncane. Chapter 26, verse 1. Abona u4 no5 le la isisibusiso khona. Verse 5. Ngiyakwandisa inzalo yakho ibe ngangezinganyezi zezulu. Ngiphe inzalo yakho onke lawa amazwe. Ngenzalo yakho ziyakubusiswa izizwe zonke zomhlaba. Ngokuba uAbraham walalela izwi lami. Ya ifunde kahle ke le. Walalela ini? Izwi lami. Wagcina ukusho kwami. Ke. Walalela ini? Izwi loqala le. Wena izwi ulalela kanjani izwi likaNkulunkulu wena? Jobula. Noma uNkulunkulu enyenyezela soke ekhasolele. Ulizwa kanjani izwi likaNkulunkulu wena? Yabo? Nanti uqala silahlekelwa ukuthi izwi likaNkulunkulu asilazi ukuthi silizwa kanjani. Kanti izwi likaNkulunkulu isimpuli le. Izwi likaNkulunkulu ilento ehlezi ikhulunywa la. Amen. Njengoba eshumayeli ngamakhaya kodwa befundiswa indle. Izwi likaNkulunkulu. Wathi uqala ulilalele eqala. Makhululu ungavele nje ube ngazi ukuthi nje angazi ukhishwe kuphi noma usezuku. Ubuka izilwane. Fawuqala ulalele eqala ukuze ukuthi lithi khona into kade ishiwo uMamNgcobo la very powerful ebe isezwini nayo ukuthi omama bakhala umbuzo lo afana umama bese njani
bawuphendula ukuze bafundisele amadodakazi abo ukukhala. Angithi kufanele benze njani bona? Balalela ngithi, bebelalela ngithi, yini ezokhombisa ukuthi bazwile? Ukwenza. Amen. Yaqhubeka naye nali izwi likhuluma. Wagcina ukusho kwami Yezwa ke? Ya. nemiyalo yami Ya. nezimiso zami Ya. nemithetho yami. Finish. Asiyethi kwisambulo chapter 2 bese ngihlala phansi. Isambulo chapter 2 verse 10. Yes. Ungesabi lokho ozakuhlupheka ngakho. Ya. Bheka usathana uzakuphonsa abanye kini edilongweni ukuba nilingwe. Ya. Futhi niyakuhlupheka izinsuku ezi10. Ya. Thembeka kuze kube sekufeni Nkosi yami. ngokunika umqhele ukuphila. Nkosi yami. Onendlebe makezwe lokho okushoyo emoya emabandleni. Onqobayo akasoze oniwa ngokufa kwesibili. Amen. Amen. Akudingi ukuthi ngichaze. But into engiyithanda la ngeverse lithi abanye benu. Usathana uzobenza njani? Uzobaphosa etilongweni. Amen. Some of you. Isho njani lesikho? Abanye, hayi nonke. Abanye benu. Uyabona labo abazophosa etilongweni ilabo ade bebalwa lapha. Abagcinayo iminyaka. Abalelelana ukuze benze njani? Bagudluke. But lithobekezela ngisho noma ngabe kuthiwa kuyafika ukufa. But uma ubekezela kwenze njani? Akuzange ukuthi lithi iminyaka emingaki eyishumi angithi? Insuku yes. Lisho nje i-time frame. Isimo siyafika sicindezele leso sikhathi. Amen. Wena sicindezela ngaso njengobula ngikuvamise ukushawa edonsayo. Akuyeke sithi avese icindezele nje sikubona vele ukuthi wawu nawo awu-edivile. Amen. So besenzani kuba vele nje ayikho into esizobe si-athekhela yona. Amen. Kusona nje i-time zooming nje shothi ngabe sichitha isikhathi ne-energy yaso njengoba isho iBhayibheli lithi abanye, which means la abafaka i-effort. So baphonse etilongweni low time frame lo nsuku eziyishumi. Amen. But wena bekezela uthembeke kube kuze njani? Amen. Uzozuza. uNkulunkulu ayikho into yamahhala. Jesus. Ayikho into yamahhala uNkulunkulu. Amen. Amen. So kukhona okuzuzayo. So ngizokutshela namhlanje ukuthi faka i-effort entweni oyenzayo kaNkulunkulu. Akudingi ukuthi abanye bavele bacabanga ukuthi bafaka i-effort faka imali. Lokhu onamandla okwenza uNkulunkulu seva ngakho endlini kaNkulunkulu. Yazi khona ake ngisixoxe ngestory lana. Amen. Isikhathi. Khona ubhuti la obekhona lo Cikwayo. Amen. Young man. Yabona eDlamini mfowethu. Ase ngambuza ngathi who are you? Ngimbuza. Uba. Angikali ukubuza umuntu mina kanje. Hayi ukuthi bazalane ngangiba.
Ngangimbuza ngoba ngimbuza. Khona into engangiyibuza kuyena. Not ukuthi ngiyaphakamisa bazalwane. Yabo le guy. Umsevele uNkulunkulu in a short space of time. Amen. Domusha. Ngiyazibambezela. Yabona lo mbhemu ube isibonelo. Ukuthi uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Amen. Ufika abaningi bekhona la phambi kwakhe. And lo mbhemu befika enkonzweni. Ukhona le game mangizothandaza la ngiphambana naye khona lo mthandazo bokho wabakhona isonto lonke ubefika befika la ku-1 to 6 ilapho ningase ngambuza khona because angikaze ngimbone umuntu omusha enentshisekelo umuntu angisho ukuthi ngiyathini but angikaze ngimbone umuntu omusha abe nentshisekelo umthandazo. That was the first time ingakho ngambuza ukuthi uwani. Amen. Not ukuthi ngiyambheka cha. Ungezwe kabi. Engadlali kabi lo nkulumo. But iqiniso. Mina ngathanda ukukhuluma iqiniso. Wathi uyathanda noma uthanda. Amen. Makuyiqiniso iqiniso nje. Vele truth hurts anyway. Amen. 2. Lo bhemu besuka le ukhalweni hayi la induze. Ngolesithathu befika early la. 3. Lo mbhemu bengithi maso cleaner la. Asuke la siqale isike ngomshini la. Ngise ngithi hayi mandoda. Sizobe siyibuyele lento. Amen. And beyazi into kade ifuna. And wayixoxa lento wayixoxa isimasebenza uyaxoxa ngixoxa ukuthi uphuma kuphi uma kuphi. And I said to myself, yazi ngisho ngaphakathi kimi ngathi yazi mfana uzoyakude. Ngathi mina uyazi ukuthi uNkulunkulu akawadla amandla omuntu. Lo okudliwe isikhonyana uzobuya. Ngathi fanele uye kumfundisa ukusisa. Amen. Ukuze yonke into yakhe enzenjani ivuleke. Amen. I-chain ke le. Yabazalwane yazi ngiyayithanda lento. Khona into eyishare angithi mina ovamise ukuphatha abantu abasha. Amen. Ithini ngitshela indaba. Umfundisi ungaphezulu kwami but the way I operate ngayo akwazi ukwenza into engangitshelanga. Singekho isidingo. Amen. Mayisebenza nabantu abasha. Yayibona lona. Just imagine. Umfundisi uyena osiphethe akithi. Amen. Une right ukuthi abantu abasha akhulume la ngaleso sikhathi noma yini athanda ukuyikhuluma nawe. Amen. Amen. Ngifuna uyizwe le. But ukhetha ungezi kuwena aqale kumina ngithethe usibanibani unjani 1 no 2 no 3 ichaze because umuntu omsho la uhamba lesikhathi kuyamazi abanye ngohamba lesikhathi angikwazi ngohamba lesikhathi ngichazele ukuthi ngawo ingabe ungekuze ungibemele semngcwabeni wakho ngizokhuluma. Amen. Umshilo ngathuthethe iqiniso lelo. Amen. Ngizofika nje ukushaya izandla njengawo wonke umuntu. Ngizofika ngithini? Qamba amanga phambi kwabantu. Mhlambe nasesezwa nina mhlambe niyancengwa. Ngeke ngikwazi ngento kaNkulunkulu. Hayi. Into kaNkulunkulu fayisiwe la kwena ngaphakathi. Uzazi ukuthi wenzani. Amen. Amen. So ilokho bazalwane kusehlizweni yami ukuthi wabuya njengoba uphi namhlanje uyasebenza. Amen. Kahle futhi. Wabuya le yanto ayingitshela yona. Lo umsebenzi wakhe exactly wabuya.
wonke la makofa oyiwashe uzamfenza wamluzayo wabuya njengoba umuntu omusha. Amen. Njengoba ngitshela ukuthi kuseva uNkulunkulu ave uvela uwenze nje unomvuzo. Amen. But ngiseva uNkulunkulu hayi ngokuthi ngiyofuna lo mvuzo, but ngiseva uNkulunkulu ngenhliziyo yakho. Ilokho engizokutshela kona namhlanje. Hayi umuntu omsha kuphela, nawe umdala, ngoba siluzwe lezi zinto nje. Sikude kuhambeni sifike sicinge lapha uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngiphi into ethize. Emva kwalokho uyahlala ekhaya. Awuthandazi ngisho nokuthandaza. Nalento efikayo awuyithandazeli. Ifika iqhala. Amen. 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 Yinye into engizoyisho manje ukuthi into nento ekhulunywa la ngaphambili irrespective ubani oyikhulumayo, please ilalele. Bese wenze njani? Khombisa ukuthi uyilalele, uyizwile, uyenze. Practice makes you. Akekho umuntu perfect, but the more we practice it, into ehleze ngisho nengicikayo kubantu abasha. Yabatshela kunaso isikhathi ukuthi bayathanda ukuba ngathi ukukhola into yabantu abadala. Ngiyakuphinda lokho vamsile ukubatshela kubona bahleke. Ngithi ukukhola lo vele into eserious, asifuna size sibe serious. Amazoba serious kuphi? Kodwa kuvele ngathi bowukholwa ihlazo. Yabo wayichaza lo mfana lo kade ngimusho. Ethi ubeza lifihle iBhayibheli kube ngathi wenza ihlazo. Mayidlule banganini babo. Kodwa kuthe kuyamba kwesikhathi wabona ukuthi no, lento engiyenzayo yona ihlazo. In fact iyangisiza ngoba kuningi esengisuke kubona. Amen. Babese ke yazi bebesebenzani Dlamini mfowethu. Babese bathatha lezi zinto lezi zasezweni eziyihlazo zabantu abadala. Zingabi ihlazo. Basenze mhlaba. Amen. Amen. Ngibuze ke mina kubona ukuthi nihlulwa yini ukuthi le kaNkulunkulu enithethi yenziwa abantu abadala. Yona ndembesele kuyona kube ngazuthi usehlazweni. Uzothi le eyihlazo. Uvela ungasabi ukuyenza. Ungabi nandaba uma uyenza. Yini kaNkulunkulu ungavele uvela ukuthi umzalwane nakhonza umuntu omusha yakhonza. Uhamba noNkulunkulu. Vele ngathi ihlazo lo. Ngathi kwa uyisithithi nje kubangani bakho. Ngathi uyathithiza. Ngathi awuzazi uyabhayisa. Style awusiphethe. Kanti la usiphethe khona istyle futhi esikhulu esiphinda phindile. Amen. Amen. Kunalezi. Ngoba lezi ezenu endizijahayo nifike nijahe nabantu abazilalisa ikhala imqamelo le ivuka imanzi umuntu amehle bovu ungakwazi noma ulalini noma kalalanga lo muntu uphethwe ikhaya. Hey. Amen. Yayibona le angitholi impendulo bangihlele ngisho ithi kodwa benge kumkhonza uthi ngifike kuyena Bikutabala. bikudala. Ngizosho njalo kumina bazalwane ukuthi nalonyaka umuhle. Nyawo wesibusiso. Tema. Indlala izokufica ngoba wena uthanda. Amen. Thina siphila ngaphezulu kwendlala. Sizovuna 100-fold. Lithi iBhayibheli lombhemu waceba libeka kahle lesingisi lithi wafika waba rich wabese waba wealthy. Yebo. Mase wealthy usuke sengathatha imiliyoni usongathatha imali yami cebe wena. Amen. Ngingaboni mina ukuthi uthathile. Ucebe wena ngami mina ngicebile. Amen. Ungitshontshele ucebe ukuba wealthy ke lona isikali. Yabo manje siyasuka uzobona ave kumnandi uceba komuntu umfundisi lapho nabo abantu beshana ngamakhaya. Amen.
uNkulunkulu unjalo ngizokutshela lo nto namhlanje ungalibeli ukhala la ubanga isicefe Amen. ngempela ngesikhathi ukhala ngalesikhathi nezimo uzimema umema inhlupheko ube ukhala ngenhlupheko Amen. ngizokhuluma namhlanje phezu kwakho le nto nimele uyikhalela nesizi lesi uzibangela nje isicefe Amen. vuka usithathe Amen. lo nyaka lo wendlala thina impumelelo Amen. uSamson yini into eyikhona uSamson wenze njani wayinamandla nanto engithandayo uSamson ukushothwa wayengesona isigora Amen. muscles ukushothwa ayikho into eyikhombisa ukuthi unamandla babehleze bezibuza ukuthi uwathathaphi amandla ngifuna nawe bakubuze ukuthi umcebo ongaka uthathaphi Amen. uyakulibela ukhala la ulibela ubalisa la uzosala ubalisa ulibela ubhizi ubalisa uzosala kanjalo ubalisa bheka mina manje ngathi ngonyaka odlula ngathi ngibheke ngakubona manje ukuthi ngilapha Amen. ngihamba ngale vesi ngizoba rich Amen. base ngirich bese ngiba wealthy Amen. yamema ke nawe ungasabi be faithful in God be faithful sosho njalo namhlanje ukuthi iba faithful angithi uzwile ukuthi uma uthembekile othetshana ukuzuza umqhele ungawulindeli umqhele ezulwini inkinga ethi lapha akithi uJesu wehle wazoformisha kingdom afanele ngifundise le kingdom ukuthi umyukisimus ukuformisha kwakho kingdom kwakuyini bawukuthi ubuse wena la Amen. ufuna ukuyobusa ezulwini yoba ngisana noJesu noNkulunkulu kanti okubeka wathi busa manje yini ehlula ukuthi ubuse wena yini ehlulayo ubalisa kithi lalela imiyalo bese wenze njani yenza komsa ukuthi uzwile angithi bese uhamba ngokomyalo qedile la yini ezokuthini usathana uzokwenza njani uzokuphosa etilongweni uzohlulela